madoda. Lingibulele ibhanoyi. Le Hollywood. Bona mangisadlala. Ha? Angisadlala ukutshela ule ntombi yathi sesingino 1.5. Hayibo. 15 rand. Mfethu ilani ichips winini. Lo awahla Chips yana manje. Uthini manje lo? Ya nami ngidliwe ke mfana. Ibhanoyi? Aliyekwe ibhanoyi madoda. Aliyekwe. Aliyeke baba. Lento angazi ukuthi bayenza kanjani abelungu lento. Awu insizwa. Awu. Madlokoza. Idlokoza. Uhlala kafanele. Suka wena. Wow, yini blocks wahlala blocks ini wena? Hawu. Yini manje? Usujwayele istori manje kusuka nini manje? Uhlale blocksini. Ahlale la lo. Hamba kanjani Madlokoza? Khamba kahle uthosele. Lo ongofa nje amkhona ukususa umsindo ngentengo. Usangala. Awahla kancane wena. Hey, sikhuluma ngebhanoyi la Madlokoza. Omadoda nisakhuluma indaba yebhanoyi. Mina ngisa nje ngendaba losifazana. Yini bebangi iminciza kangaka losifazana? Mase kuMadlokoza okhulumayo niyayithatha itopic nayishintsha. Hayi angeke madoda hawu kanti mina kunani makhuluma mina. Uthini manje? Isesikoleni la. Inkinga yakho. Faka ama topic. Hawu. Ubayela lo. Hayi omadoda mina ngiyamangala ngempela kwenzakala. Ngisaqala sendaba besifazane ke madoda. Abantu besifazane madoda ngendlela abayihlupho ngayo. Hayi angazi ukuthi ngempela ungazi ubanikeni ukuze benele. Olunye uhlobo labantu la lo leya ngempela. Kusho imali emanelisi imali yo. Imali abaningi. Hayi. Mina Uthola nemali ufuna ungenamali. Uthi unesizungu. Uthola ungenamali. Onesikhathi sonke kamnika sona umuntu azobusuku bonke aphinde afune nemali ukuthi nje mangakamtholi maqondana wakho noma ungenzeni umaqondana wani noma maqondana nini wena thula Bazini abantu besifazane. bazinto ngabantu besifazane wekunayo hayi lalela bhuti mina nginako ukuthi umuntu wesifazane ukuthi kumtswenya kancane ukuthi kumthinta nje kancane ukuze engayathatha isinomi kanjani Lelo nankabe yami. Yabona mfethu uma ehlupha kanjalo. Yabo. Ukuze ugcina ungasafika ezingeni lokuthi uzogcina ufuna umshaya. Univele usuke kuyena noma uvele ubamba omunye esayidini. Nomvelo akashaya umuntu mhlawumbe sibazana uhambe uyophuza uyoziphuzela awukahle awahle bazini ngotshwala wona ngoba ukhulume ngamahewu uyazana nabantu uyabazi umuntu wesifazane lo bengisalalele uyazi uqinisile ukuthi kumele vele usuke kuyena uvele uyishayise ngomoya uyothola omunye umuntu mhlawumbe usho lokho ngalipolisi ngeke kwenzeni lokuthi ube nexhwala okukhumbula lo wathi unayo hayi ngeke ungakwenza awuka wazelaphi Yazini. khuzeni nomuntu madoda Sobe sekuya kukhuluma wedwa. yabo ekhamazela yabo umuntu oje ufuna ukuthi manihleli naye sivele simkhunge simhlalise yedwa simnika ukuthi ayifuna ngalahle khona mase sihamba simtshese sihamba simqaqa ngeke phela sikwazi siyakhuluma usingene emloyeni awunami ngiya-eda nje hawu nyaki ngiya-eda nje hawu admini Uthi edani vele wena. yini lokho hayi bafundisi lo buhlungu sebuthole la angazi into esiyoyishonisa phela thina ngempela hayi bafundisi hayi lento abantu besifazane mina ngicabanga uyena straight ngomadoda umuntu wesifazane madoda ngesinye isikhathi uyashaya kodwa i-wrong ke mase uzomshaya ku-wrong hayi ku-wrong Yabo nkabe. Umuntu nje fanele vele simnyeke nje ikhulume yedwa. wow uhamba nobani yena lo muntu Angabusanda ukukhuluma. Lalela isala ke la. hayi uqinisele ngwe wendoda angithi ufuna ukukhuluma wena awusale ukukhulume la Ya, ukhuluma. asambeni madoda siyohlala ngale ngeke siyakhuluma nangu uyaphawula umpostoli Paul usale ukukhuluma Sihamba sesengala. hlala phansi Nje. No. Hawu hlala lapha. yini nathi usize